Sanibonani bafowethu, uDuma kahle lona, iphathasi lesizwe. Umfana wase-Vryheid engodo kulisimpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngeke ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini wokwamukela yena njengoba kuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngike ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza noDuduke uMfowangcobo. Ucingo ke beluthi ke buyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kaMthandeni. Uma uthi emcimbini kaMthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamagcina. So kube sekungishaya kakhulu bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase fanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngithande isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe kuya kuMthandeni futhi mhlawumbe sekube sekuchaza ukuthi ngise ngiyisitha noDuduke. Mangikhethe futhi kuya kuDuduke sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe noMthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu ekufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kaMthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo we-picnic okaKhuzani bathe mabe ngithinta ngavuma ukuyosebenza kuona nokaMthandeni futhi ngavuma ukuyosebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu, ngisebenza imali. La ngibizwa khona ngemali ngihamba nje osebenza. So mase fanele ngikhethe, sefanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha bese